Igama lami nguSifiso ngokwaNdlovu, ngumfowabo Gatsheni, ngingumdadlana ke mina kunaye ngoba siba u8 sisonke kumama. Ngebhadi ke kwaba khona ushona sele siba u7 amantombazane cishe awu4 bese kuba ngabafana sesele siba u3. Ngaphansi kwesimo esinzima nyanyana sona impilo ekhula ngokuphika ucikacikazela, kodwa phela impilo uma umncane awuyinaki, ukhuluphile leyo nto leyo nje ophila ngoba ngeke uyishintshe phela kuwe, ngoba uma uthi abuka uGatsheni uyithathe lento ayifaka kakhulu emqondweni, wacabanga hayi uma ecula ucula mhlawumbe ngomunye umuzi, ucula ngento ekuye engaphakathi simakhule phansi kwazo, sikhula ngaphansi kwalezi zinto edaka ehlala zisho kakhulukazi seyidume kakhulu vele sekuyizinto zazikhona zayidumile, kodwa manje impilo isishintshashintshile isiyaya phambili, futhi omunye nje uma ebuka omunye emva la siqhamuka khona hayi esengafika, kusho ukuthi impilo iyaqhubeka. La ekhaya siba u-7, kule y'ngane eziwu-7 akukhona oyedwa osebenzayo ngaphandle kwaGatsheni-ke osebenza ngomculo kuphela, iwona osuwenze mhlawumpe washintsha kakhulu umculo, nesimo sasekhaya nje siyabonakala, nomuntu uma ehamba nje siyabonakala ukuthi hhayi usephila impilo engcono. Inkinga wonami nami ngidinga uxhaso, ngiyafisa nami ukusiza. UGatsheni akazange ambone ubaba, ubaba washona cishe basebebancane kakhulu, yimi kuphela umuntu ngicabanga ngase ngibhekabhekile engangikhona. Ubaba wayishiya zona iy'nkomo zazikhona nemfuyo nje yayikhona, kodwa ukuthi yafa-ke ngesimo sesiqiwini sasisondele naso, zaqedwa isiqiwi, ezinye zaqedwa ukuthi-ke mhlampe-ke asinawo la mandla okuthenga imijovo sijove, zagcina iphela ngoba zonke lezi ey'velayo manje ey'vela ngaphansi kwakhe iy'nkomo, ukuthi usekwazile wakhumbula abuyele emva, imfuyo yona uyayithanda, ingakho asaphinde futhi aqala phansi yabakhona. Sekhaya labo noma silala singadlile kwahle uzuqedwe. UGatsheni ithalente lakhe lokucula kahle kahle la ekhaya sikhule kuvela umculo, nobaba wayecula, kodwa ubaba ayengasi umuntu oyiginqa, umuntu nje ogidayo. Obaba omkhulu bona abantu ababephatha iginqa ngaso sonke isikhathi. Kwaya futhi kwaza kobaba, kwahlula kobaba kweza kobhuti. Thothi manje sekukithi ngoba kuhamba kona ngestage kancane kancane, ngoba vele ukucula kahle kahle kuyinto yala ekhaya nje, kodwa manje bekungakaveli ngale ndlela uGatsheni esekuveze ngayo, ngendlela sekukhuphuke ngayo, ngoba sekukhuphuke kakhulu manje, sokuwenze wasibonakala noma umuntu ngathi hayi laba babecula, hayi vele umuntu waziyo uyazi ukuthi hey laba bavele becula, ngoba umlando wakhona uyawazi labantu abadala. Ingakho uGatsheni asithatha sibeka ebalazweni lomculo, ngoba inkinga yakhe beyivele uthanda kuyinto yala ekhaya. Ikhono lokucula kahle kahle ukucula nami ngicule kakhulu naye, ngoba ngicabanga ukuthi mebheka othola sicula bengicula kakhulu isicathamiya nami, noma ngikhanda ingoma bengiyikhanda phambi kwakhe, ngikhompoza phambi kwakhe sukela esihamba nje ezikolweni emabangeni aphansi, ngingemphambidlanyana mina engemva yena, ingoma besiyibhala nje ngibhala phambi kwabo, siyenza yonke into phambi kwabo, kwagcina naye kwangena, ngoba besithi noma eshaya indlela itshena ngiphinde ngimayibhalele ngithi umuntu akayiculele ingoma yakhe, ila khona khona akhule akwazi ukurekhoda ingoma, ukukhopha ingoma noma ucabanga ingoma ukuthi hayi ingoma ikhandwa kanje, yenziwa kanje. Wabuya uGatsheni wasephinde eqhubeka ePeter la khona khona abe saveza ikhono lakhe kancane nje, wangena ngesicathamiya, thola ukuthi uzothi uma esefika esicathamiyeni kwathiwa ukuthi uyayazi lento le yoku yengoma, ngoba umuntu uma umthathe eshaya isicathamiya wathola ukuthi phinde futhi wayenza indaba eziginci, bese kubalula nje ukwenza into. Ukucula kwakhe ngibone ngale nkathi ima seqala ngimbona nje amtshena ama-videos, hayi yabona ke manje hayi ngena la lo muntu wenza kanje kanje kanje, uqala kulama CD akhe uqale yabona ma kwaba khona ma engena kubalayezi, uma esephuma eseyimela esengigatsheni la khona khona la aqale khona ukubonakala ukuthi hayi uyasebenza, ngale nkathi esecosha lama award khona lama award aseqale nje, ngoba ukuthola izinto Uqale lapho sibona ukuthi hayi futhi kuya phambili ngalama adwa siwabona mhlambe makwenziwa mhlambe njengo December kwenziwa lawo oshodoza ngani la qala sibona khona ukuthi hayi shuthi uyaqhubeka uyaphambili. Kuleza zindlu ezimbizo ezidilikayo, hayi sowasivuka kose kulunge. Kuleza zindlu ezimbizo.